Kita machapisi. Hai. Kita machapisi. Kaki bola.
Amen.
Ungakhethemba kwakho ukushaba nokubona le Bathele ngawo bebe mazi phela. Hayi lo beni Sanbo
wena mwasenja impeleza uyifake kuwe uyifake nje kuwe ayikujabulisa into engiyibonayo sifuna ibhabavu iyifika ngilambile Bana yebo mama indoni yesizwe aye matita yeye aye matita yeye sanibonani bazali yebo sanibonani yebo niyaphila oh hayi mina uzani ukuthi why angiphili mina angeke baby uyakhala niyambona uyakhala niyambona niyambona uyakhala enqunu kanje bheka ujabulile enqunu kanje awunqunu mntana mbonani bhekani yonke indawo nje unqunu ngizamile ngisithi ngimgqokise abe muhle kodwa manje ayikhona mongadla kuqala angeke ngize ngijabule nhlobo mani ngathi nje ukungihlobisela la kancane ngoba sengimxoxela ukuthi why ngithi hlobisani lana nje kuphela emva kwalokho ngizonixoxela ukuthi why okwamanje ngizonifihlela ngoba kuyimfihlo yami ngeke ngimtshele kodwa nje mani ngathi nje ga lana angabi njena unqulu ake nihlawuleleni wentombi wena wesini wena wesini abagolile wena wesini wena wesini wena wesini wena wesini
Abaphethe izipho beze ngaphambili bazophunga umntwana. Isipho-ke asikhethi bazalwane, isipho asikhethi. Ngaba ivastafu, isixubo, ngaba imali, saseyisipho, ngaba uthando nje. Yazi nje uze ngothando emntwaneni. Kodwa uma unenhliziyo egobile ungisize ungasondeli emntwaneni wami. Angikudingi uma unenhliziyo. Ngahlala nje no-500 wakho, ngiyabonga ngawo Nkosi yami, ngoba uzongimoshela into yomntanami kade inhle. Ngiyacela-ke bakithi nizongibathisela umntana. Ingubo yokulala semhlangeni sihamba naye sizombatha naye. Uvastafu uzongiboleka nami ngigeze uzongiboleka nami ngigeze kube mnandi. Eyi kodwa nje okay akusenandaba-ke kulungile. Kodwa nje kwaze kwabanqunu kodwa la. Phela bafethu umthombiso lona. Anibheke ukuthi ngizothombisa intombi engakanani. Niyayibona kodwa? Niyayibona? Hayi ngathi aniyiboni bafowethu. Hayi ngathi aniyiboni. Yinhle lento ayidingi ukoniwa. Yinhle lento ayidingi ukoniwa. Kodwa wena nonhliziyo egobile lokhu uhlezi njalo uyona. Ngoba vele uyazi phela. Ngiyacela umthetho wami njalo nje ngiyacelana. Ngiyacela bafowethu-ke wozani-ke Nkosi yami nizongibhathisela umntanami. Angezukugodola. Senza umhlonyana asimulisi angithi. Ori nithi umemulo asimumemulo lona umhlonyane. Umemulo useza bafowethu. Bazobona. Thina ngena bevalele. Ngena bevalele.
sivalele sikwazi ukukhululeka ngoba hayi ngathi sekuzwakele. Amen. Aze nehamba ngami. Yena umuntu omdala zosivalele. Otherwise uzothi 200 rand. Yakhula phela imali. Ngoba ngithi 200 rand. Sibonge kubo mama abasiphethele ingane ngoba ukuba kusibona ngabe ziyaphuma esiporweni. Sibonge ke nokuthi bachithe isikhathi sabo beze bazosibongaza. Sibonga kakhulu lokho. Sikhoma khona la. Umntwana wakaMalinga uhlangene nowakaSikhosana. Bathi bayabonga abantu. Kube yinto enhle ngokwagcina kuqhubeke into ezinhle yize siyifunayo. Kubonga mina kubaba wengane ungakungaphisa incwadi umuntu omdala isifihlakalo sicela ningene ngizocela amatshitshi ngoba ilanga size kuwo namhlanje. Sicela ngene ngapha azokwazi ukuthola okuya ngasethunjini sekulambekile. Siyabonga.